waseNazaretha ekuseni. Baba wethu ongcwele, siphakamisela amehlo wethu phezulu kuwena mdala uney'nsuku lapho usizo lwethu baba luvela khona ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Maluvele baba usizo lwethu, maluvele kuwe ekuseni, maluvele, maluvele, maluvele baba usizo lwethu, lisawizwi lakho egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, baba siyagcwalisa ubukhona bakho baba kulendlu, kulela khona nakulela khona egameni likaJesu, nakulela khona siyabeka inkemba yomlilo evuthayo egameni likaJesu ekuseni.